Haleluya. Ngawukhuluma livi lekuqala. Haleluya. La Jesu akhuluma khona kuLuka 23 nasifundza kuverse 34 nakathi babe bacolele ngoba abakwati labakwentako. Jesu ukhuluma lendzaba le, this word yenteka on station number 11. Station number 1 ngila Jesu akhondema khona to death, nakathola sigwebo sentsambo. Wabuya station number 2 ngila Jesu athatha khona siphambano. Station number 3 ngila Jesu awa khona for the first time. Phinza futhi station number 4, Jesu uhlangana namakwakhe. Station number 5 uhlangana na Simon. Hallelujah. Station number 6 in Veronica nakamwipe the face, ubuso bakhe lithi bese bu deformed, lokusho ukuthi Shaliha Mandosaya, his face was deformed ngendlela ukuthi nakathatha ihandkerchief akusula buso, lobuso bebusala kubhaleke kule handkerchief. Halima Masaya. Station number 5, he fell again for the second time. Elamanda Hasaya. Station number 8, Jesu uhlangana nemfati waseJerusalema. Station number 9 uyawa again. Mahashunamande Labasia. Station number 10, he is stripped out. Uyakhunyulwa, uyahlubula. He was embarrassed. I know ukuthi siyayena kuvela lapha etithombeni sibone bamfakele kusanepkin, lokho kubekisa nje ngoba bangafuni ukuveta hlaso, mara he was stripped naked. Nalamandesaya. Hallelujah. Then station number 11, he was nailed on the cross. Nakabethelwa esiphambanweni, liBhayibheli likhuluma kahle ukuthi he was nailed on the cross. Nakabekwa esiphambanweni bekunesigodo. Oh shana mai. Awubona la ngangilekelela. Hallelujah. This was the cross. Lokusho ukuthi when he was nailed, bekunesipikiri la. Kunesipikiri la. Bese kuba nesipikiri etinyaweni takhe. Which means i-weight yakhe yonke beyihlele etinyaweni. And le weight na yonke nayisime etinyaweni. La isime khona isime khathi nesipikiri. Lokusho ukuthi bekangakemanga straight, but he was on the side. Nangabe aseceleni, nangabe agobeka so, bekangakhoni ukuphefumula. Ngoba bekade ukuthi kuwa wayephasi beyitokhoza i-havoc, but wafuna ukuthi akhiphe livi ngoba liphakanyisiwe livi lakhe kuneligama lakhe. Wabese uphula ama-boundaries, walayitela ingadi, wathi, "Ingadi yami wena ulungile, but namuhla ubinibizeselo okapali yahasula, but namuhla ubizisele, namuhla forgive them." Under that pain, under that pain, ngithi kude buhlungu lesingagowa through bona lokufana naJesu. Under that pain, he was willing to forgive. Bafuna bangangeni inkolo, bafuna bangasini sorry, bafuna banganandzaba naye. Why stopping to breathe? But he still wathi, "Baba, bathethelele, abathi nabakwethayo." Ngiyabingelela egameni likaJesu. Nginguma ngemkhatshwa. Ngide kutokhuluma livi lesibili lelakhulunywa nguJesu lelitholakala encwadzini yaLuke chapter 23 verse 43, lelifundzeka ngalendlela. Jesu wathi kuso, "Ngikutshela ukuthi lamuhla utawuba nami eparadise." I assure you, ngiqinisile, namuhla ngitawuba nawe eparadise. Jesu bekabethelwe netigebengu letimbili. Ngemthetho wemaRoma, uma kubethelwa tigebengu, tibethelwa nelida yato ibe semkhathini. Haleluya! Jesu kufanele abethelwe naBarnabas, kodwa ngenxa yokuthi isikhathi saNkulunkulu bese sifikile kuthi Jesu afe abehlenga ibandla, haleluya, kutholakala kukhululwa Barnabas. Esikhundleni saBarnabas kungena Jesu, utoma emkhathini wetigebengu letimbili, uma emkhathini waDesmas naGestus. Haleluya! Sekuba nguJesu emkhathini, bemile, abhaliwe emacala abo. Dismas unelicala lakhe lebugebengu, libhaliwe. Gestas unelicala lakhe, libhaliwe. Bese kuthe emkhathini kunenkosi yemakhosi, lakubhaliwe khona kuthi lo uyinkosi yemaJuda. Haleluya! Ngaleso sikhathi Jesu uyinkosi yemaJuda, uyinkosi yemakhosi. Kungani ubethelwe netigebengu? Uthi Jesu, "Nite kufuna nekusindzisa lokulahlekile. Yingako ngibethelwa netigebengu, kuze ngikhone kutihlenga ngitibuyisele embusweni wabo." Haleluya, haleluya! Basahleti bakuleso siphambano, bayeva tipikiri tibuhlungu, emanceba ayabhibha, usiyaqala lesinye sigebengu, haleluya, lesesathe. saJesu lesinye siba buhlungu kakhulu, sesiyaqala sithuka Jesu, siyamkhulumela, sithi wena usuye yini Kristu wena? Kungani ungatisindisi usindzise nathi? Haleluya! Uyathula Jesu, akaphenduli lutho, akanayo impendulo yekumnika, kodwa uyathula, uyambuka. Bese lesinye sigelekeke, ngiyacabanga, ngiyaticabangela ukuthi sike sakholwa sase siyawa, ngoba nasisuka, haleluya, siye kube mngani waso ngemavi, sithi kuye awumesabili uNkulunkulu, kungani ukhuluma ngale ndlela? Haleluya! Thina sinemacala ethu abhaliwe sobabili, kodwa lo akanacala. Haleluya! Kodwa lo akanacala. Haleluya! Uma asakhuluma lokho, kungathi nasekavuma lentono uyamkhumbula Romans chapter 6 verse 23 uthi the wages of sin is death, inkokhelo yesono ingufa. Yingakho avuma, aconfessa ukuthi kufanele bafe bona, bafanele kufela emagala abo. Haleluya! Asabukile, kungathi sikhonile sigebengu ukuphakamisa inhloko, safunza sathi lo uyinkosi yamaJuda. Sathi nasithi lo uyinkosi yamaJuda, kungathi enhliziyweni yakhe uyavuka. Isaiah chapter 9 verse 6a uthi ngokuba sizalelwe umntwana, sinikiwe indodana, umbuso uyoba semahlombe ayo. Uma athi uyabuka, uthi yena yinkosi, le nkosi inembuso, le nkosi inembuso, le nkosi inembuso. Le wamane wahluleka kuguqa ngabe vele ubethelwe, kodwa nakaguquka wamkela Jesu. Nakamkela Jesu wathi, Jesu, uzungikhumbule embusweni wakho. Jesu, uzungikhumbule embusweni wakho. Haleluya! Uma aphendula Jesu, ngathi ugcwalisa umbhalo ku-1 John chapter 1 verse 9 lelithi lona bonke labavumako tono tabo wathembekile futhi ulungile kubathethelela. Yingakho athi namuhla ngitawuba nawe eparadise. Jesu akazange athi ngitawuba nawe uma ngivuka ethuneni, akazange athi ngitawuba nawe uma ngabe sengikhuphukela kubabe, kodwa wathi namuhla ngitawuba nawe eparadise, namuhla ngitawuba nawe eparadise. Kungani asho njalo? Ngesikhathi sekugcina sigelekeke sazuza umusa, sazuza insindiso, sazuza. Ngathi ngiyacabangela ukuthi lesigebengu uma thi Jesu ngitawuba nawe eparadise, sabona kufa kuphunda kufika ngabe sesijakele kuyofika eparadise. Ingani iparadise yindawo yokuphumula labangcwele. Haleluya, haleluya! Indzawo yekuphumula labangcwele. Kungani kangaka? Umusa waNkulunkulu is available. Umusa waNkulunkulu ukhona kuwo wonke umuntu, inki nje uma umvuma yena, u-acknowledge tono takho, uma uphendula, uphenduka etonweni. Yingakho selelesi sizuze umusa, ngenxa yekuthi si-acknowledgile ukuthi mina nginetono, ngiyekufeni lokungunaphakade, kodwa nangu Jesu uya embusweni wakubo. Haleluya, haleluya! Umusa waNkulunkulu usanele thina sonke namuhla. Ngifuna kusho ukuthi umusa waNkulunkulu ukhona. Kusindzisa abantu selelesi sazuza insindiso ngeliminithi lekugcina, ngeli-hour lekugcina. Akeza ngathi Jesu hamba uyelalela abafundisi bashumayela noma kuphi, kodwa wathi namuhla lokusho ukuthi umusa waNkulunkulu usalele thina sonke. Akunandzaba ukuthi wone kangakanani, akunandzaba ukuthi wenteni, akunandzaba ukuthi kunini, umusa waNkulunkulu uyasanela thina sonke. uNkulunkulu wasendela umusa wokuthi nasesamukela yena asidingi kubuyela esiphambanweni njengeselelesi sitothi Jesu ngikhumbule embusweni wakho, kodwa uvele wasendela into yaba yinye. KuRomans chapter 10 verse 9 wathi uma sivuma ngemlomo wethu sikholwa ngenhliziyo kuthi Jesu wafa wavuka, siyasindiswa. So namuhla ngitele kutomemetela insindiso ngemava Jesu kokuthi umusa waNkulunkulu usanele thina sonke, ingi nje nasitawuvuma kuphenduka sishiye konke bese sithola kusindiswa emseni waNkulunkulu. Ngiqale nginenza evini lesithathu lelakhulunywa uJesu wasesiphambanweni. Livi lesithathu litholakala lapha nangokukaJohane chapter 19 liverse 26. Lapho khona lifunzeka ngalena ndlela. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, mame, bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela ngalesi sikhathi umfundi lowo wamyisa kwakhe. Haleluya bazalwane, praise the Lord. La sifunza khona bazalwane, sithola Jesu usesiphambanweni, sekuchaziwe ngaJesu ukuthi inyama yakhe bese ilinyiwe, inyama yakhe bese ilimele. Jesu bekangasabonakala kahle, kepha kunene beyikhona lapho bekunaJesu nebafundi labanye bebakhona. Jesu asesiphambanweni, azange makwakhe ayekele kumlandzela. Praise the Lord. Lithi iBhayibheli makwakhe bekakhona nakhona, lithi asesiphambanweni wabona. Lokusho ukuthi noma yena bekangabukeki, but kulabo bebangakhona bekababona. Praise the Lord. Lithi Jesu esiphambanweni wasemakasiyabuka, wasemakasiyabona, wabona umfundi lo bekamthanda naye angakhona, wathi usuyabika, wabona namakwakhe naye angakhona. Praise the Lord. Kunenene khona bazalwane, uma ungathi uyabuka la uthola lithi iBhayibheli lo mfundi bekathandwa nguJesu. Praise the Lord. Uma ungaselatheleka mfundisi, uyathola ukuthi lo mfundi lo lithi iBhayibheli nalibanga ngathi bahleli unekubeka mhlawumbe inhloko yakhe esifubeni sikaJesu. Praise the Lord. IBhayibheli iveza ukuthi lo mfundi bekamjuha. Leyo mfundi leyo lithi iBhayibheli bekathandwa nguJesu. Jesu bekamthanda leyo mfundi. Kepha lithi iBhayibheli bekangakhona. Bebabili bayamthatha, bebabili badidene nesiphambano. Haleluya! Jesu uyababona Nkosi basedidane nesiphambano. Lokusho ukuthi lodidane nesiphambano uyanakeka, lodidane nesiphambano uyabonakala. Hayi, lodidane nesiphambano kunezinto letitabile because udidane nesiphambano. Listen to what nakhona. Praise the Lord. Labanye bakhona mhlawumbe bebemakhashana, bathi Jesu esinakabuka wabona labangakhona. Wabona labanye ngakhona. Wathi mama, mama, bheka indodana. Wasimama bheka indodana. Wasimama waphendukela kumfundi wathi ndodana bheka nami nyoko. Lalela bazalwane, la sikhuluma ngemngane weJesu, sikhuluma ngomama weJesu, kepha Jesu uyayishintsha yonke le. Praise the Lord. Mfundisi, nifundele lesiNgisi. Leli lesiNgisi lithi umuntu wakhe. Uthi wima. Akasasho ukuthi mama. Uthi wima. Behold the Son. Praise the Lord. Nase ngakhumbula asemshadweni wasekhaya. Asibakafika emshadweni wasekhaya. Uma sekasemsebenzini waNkulunkulu afuna kufeza icebo laNkulunkulu angenelela makwakhe. Wangasho ukuthi mame. Wathi yimani. Ubhekelani entintweni tami nababa. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngoba lapho usuke sashintsha simo sikasuka kubantu wendodana sikaba mfana umfisile Isaiah wathi there is siphiwe indodana sidalele mntwana saphiwe indodana loyo khona loyo will be the everlasting father. Hayi bazalwane, angeke afe Jesu asaseyindodana. Bekumele usetilungile kubakwakhe abe mfana. Ukuze lokuthi bakwakhe amukele isindiso. Isimkhokhe. Yasindoda. Nangu nyoko. Ithi kusukela ngaleso sikhathi mina mfundi wamthatha waya naye kakhe. Hayi bazalwane, lo mfundi wamthatha waya naye kakhe. Kunesifundo esingadima la. Haleluya. Uma Jesu abuke ukuthi ngiyababona bayangithatha, ngiyababona abazalwane bayangithatha. Maye bazalwane siyamthatha Jesu. Maye bazalwane siyamthatha Jesu. Sisonke sibhekele la siyamthatha Jesu. Bese senakana na. Bese siyathathana thina. Siyenakana na. Lithi kusukela ngaleso sikhathi leyo mfundi wamthatha wambukisa kwakhe azange akhale akhaliswe kulemadodana. Hayi bazalwane, namhla bomake bayakhala sebekhaliswa amadodana, namadodana ayakhala akhaliswa bomama bawo. Hayi, ndoda ndoda ndoda, nangu nyoko, nangu nyoko. Bazalwane, inhliziyo yaJesu le usesithatha asinakani. Hayi bazalwane, usesithatha uthi asinakani. Praise the Lord. Ngaze ngakhuphula live mawambuka Johane bathi ngiyiphi imiyalelo lemkhulu kunayo yonke le miyalelo le njengoba Moses wayibeka uthi lomkhulu kunayo yonke wethanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangayo yonke ingqondo yakho. Izwi lomkhulu lifana nawo. Wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Hayi bazalwane, ngilokho la kuthi ngabe beka nathi ndoda, ndoda nangu nyoko. Uthi lokwati kuhlabela ngiyacabanga ukuthi bekanetembulo thinte lekanato Wakhazimula uJesu mhla elenga eCalvary. Wakhazimula uJesu mhla elenga eCalvary. Yathemba ukuthi lo bekahlabela bekanetimbulo lekanato. Ushayiwe, ulinyiwe, ingati yageleta, ukhatimula. Kanjani kwentekani kunemfihlakalo ekhona yiyo lementa kuthatha timule alimele loko singena nabo evini lesine lelithi Eloyi Eloyi lama sabakathana. Sithwele encwadini yaMark chapter 15 verse 34, but angeke wa-understanda verse 34 ungaka-understandi verse 33, ngoba imystery iqala ku-33. Imystery yinto lefihlakele lengeke wayikhonza ngemehlo enyama kumbe ngelwati lakho nangengqondo yakho, kodwa udinga sambulo. Verse 33 uthi kwabamnyama umhlaba wonke. According to human being, according to ingqondo yemuntu, according to what in the experience, kumnyama kusho lusizi, kumnyama kusho inhlupheko, kumnyama kusho kubhenza kwetintfo, according to us, but not according to the word of God. The word of God says in the book of Psalms, chapter 18, verse 11, He made darkness his place. He made darkness his secret place. Ubene kwaba imfihlakalo ukuthi kumnyama indzawo yakhe lekahlala kuyo. Lento yakhonza Davide uma athi, "Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, your rod and your staff, they comfort me." Siyadlula egodini lethu lokufa, basishiye bonke, basizele bonke, kodwa uNkulunkulu ahlale nathi. Ngalo ngathi ngike ngabasenhluphekweni, ngabasasizini, ngashiya kubo bonke, bangilahla kubo bonke, ngahlala khona. He made darkness his secret place. Bazalwane, uma ngabe bocabanga ukuthi sivame ukukhala, sikhale kakhulu, sithi sekumnyama, akunamuntu, sukela namuhla yati ukuthi umnyama wabenda indzawo yakhe lefihlakele. Kunabo ngabasemnyameni, awusiwedwa mzalwane, kukhona lekhona. Bantu lenzaba bayati, bantu lenzaba bayikhonzi. Kube bebayikhonza, bebangeke bakulahla, bakushiya, bakuphosa lekhonzile lethwele lobumnyama, ngoba lapho kuna Jehova Sabaoth, the Lord of hosts. Singena ku-verse 33 ku-34, lapho Jesu athi khona, it's Aramaic, "Ilahi, Ilahi, lama sabachthani," Eloi, Eloi, lama sabachthani, kuchaza ukuthi Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani? Singene evini. There are three that bear witness in heaven. The three, they are one. In the beginning was the Word. The Word was God. The Word was with God. Uma ufundza incwadi yaJoshua, uNkulunkulu ukhuluma naJoshua, uthi yaJoshua, angeke akushiye, angeke akulahle. Uye encwadini yamaHebheru, athi angeke akushiye, angeke akulahle. We serve the God who was, who is, and is still to come. Angakhumbuki evini lakhe. Ubuka ukuthi manje njengoba live lisho nje, Jesu bekashiyiwe? Never. Bekangakashiywa Jesu. Bekune-mystery lebeyenteka la, bekunendida lebeyenteka la lebeyingeke yakhonza abantu. Akakushiyanga akalahlani futhi angeke azakushiye angeke akulahle. Kuthiwa-ke funa namhlanje ukuthi sibambe native letintathu lethi lebe kathi chaza kahle kahle Jesu. Kuqala remember ukuthi Jesu bekasathatha into tethu. Imessage lebeyikhona kumbe imessage lekhona for thina loyithola evini laNkulunkulu ithi your iniquities have separated you from God. Your sins have hidden his face from you. Message number one that we find kwakuthi sono siyakwenda kwakuthi uNkulunkulu ungasamuva uthi uNkulunkulu ukushiyile kanti uNkulunkulu akakushiyi angeke aze akushiye yemzalwane uma kutawenteka uvela ngathi uNkulunkulu ukushiyile asewutiphenye Lesibili lesikutholako la Jesu uma athi Eloi Eloi lama sabakatani bekagcwelisa imibhalo lesencwadini yemaHubo chapter 22 asho verse 1 Uma athi Eloi Eloi lama sabatha. Mpostoli indlela ngiyitholile ngisahlola ngokuthi uma ayokhuluma Jesu akhulume ngaverse 1 wechapter usuke angagcinanga kuverse 1 usuke alanza yonke le ndzaba lekhona kuleyo chapter uma Jesu abebetela athi Eloi Eloi lama sabatha Bekaqhubeka nayo yonke le chapter. And le chapter ina verse 23. Verse 23. Lokuthi ye that fear the Lord praise him. And ye the seed of Jacob glorify him and fear him all ye the seed of Israel. Kuyini lokhu kungemava ngoba uma Jesu athi Eloi Eloi akhuluma lawo mazwi bekahlanganisa nanawo mazwi ngoba atshela baka-Israyeli ukuthi bongani Simakadze mephumiseni ngalokhu lokwentekako sale nibonga baFarisi bebacabethe bayaqeda ngaJesu kanti kukhulu lokwentekako. Siyaphetha. Bafarisi bebati this cross. They knew what was hidden. Kungakho uma ngabe kune-information lebebangafuni ukuthi bantu bayati bebayifihla. Lalela ngikutshele uma athi Jesu Eloi Eloi lama sabachthani bantu labeva kakhulu ukuthi Jesu yini uthini kwababaFarisi ngoba bebati ukuthi kubhaliwe ukuthi Mesaya utawumemeta athi Eloi Eloi lama sabachthani lalela bathi uma beva lokho bashayeka kuthi whatever mission whatever assignment lebebathi bayenda ube yelide bebacabanga ukuthi bena icebo lakhe kuthi bayembethe nesibhakabeni kanti kuhlele somandla lokho bona lebathi babekile bana yaJesu sekufezeka le mibhalo lefihlakele Balela uva ukuthi sebenze belokhu bagijima mpostoli baye ethempelini. They knew ukuthi Messiah khulume so kusho ukuthi ithempeli imvame ethempelini iyadabuka. Ngokusekhaya siphila la kunetitha tethu khona letitha tetimpilo tethu kuyotibethela singulabo labakrusifaywako imihla nemalanga singulabo labayiswe esiphambanweni bethi siyobethelwa imihla nemalanga lokutitha tethu letingakwati letingakonzi kokuthi uma tisibethela. It's shame and disgrace ukuthi batishaye ngowabo umkhonto. Lalela mntwana sekhaya, uma bakubethela bakuvimbetela basuke batishaya ngowabo umkhonto, ngoba uma uNkulunkulu adila ngetitha tethu akagcini. Awukuba adila ngetitha tethu, udila nato publicly. Labo bangafuni ukubona kwenteka ngoba bangibo babese sebeyahlazeka emanga labawakhuluma ngawo. uNkulunkulu utawenta i-public spectacle. Inzondo labayenta bathi bayakuvimba wena ukuthi ungaphumeleli, bathi bayakuvimba wena ukuthi ungabusiseki, bathi bayakuvimba wena ukuthi ungathandi ungabi nabo, bayakuvimba ukuthi ikhaya lakho lingaphumeleli. Lalela, uSimakade basadila nabo, bayothola ukuthi lebe bakuvimbela kona yiko kanye losekwenteka empilweni yakho. Hallelujah. Hallelujah. Uthi lomunye umhlabeleli, Hallelujah is the highest praise. Uma sivuma sithi oh yes, kunetinto letisukako. Hallelujah. Ngifuna ukuthi kunemikhukhu lewako. Hallelujah. Uthi lelivi ngisoli dludlu bazalwane Ndore Darisha live lesihlanu. Hallelujah. Lithi lelivi ngaleso sikhathi Jesu besati kuthi konke sekuphelele kuze kugcwaliseke umbhalo wathi ngomile. Haleluya. Ahlala abazulu ngalenye ilanga kwaba ne-meeting, uNkulunkulu athathe isihlalo sakhe asibeke laphaya, Moya longcwele akhona, Jesu Kristu akhona, yadlala i-TV. Haleluya. Uma idlala le TV, uyabona ikhomba la Jesu atohamba khona noma loyo lotowehla luhambo lakhe. Bayayibuka le TV, uyahamba Jesu, uhlangabetana naboJuda Iscariot. Bekakwati Jesu. Haleluya. Uyahamba Jesu, uhlangana naboJohane, naloko Jesu bekakwati, bekunesinto yokuqala ayibona. Haleluya. Uyabona uyehla, uthi ukuthi uNkulunkulu, whom shall I send? Haleluya. Ubuke moya longcwele, ubuke na Jesu, uyababuka ukuthi whom shall I send? Haleluya. Ngathi ngiyamuva Jesu athi, Nkosi, ngalesikhathi udala I was there, ngingulisa. Ngalesikhathi uthi akube khona kha, I was there, kwaba khona kha. Ngalesikhathi uthi akube khona kumnyama, I was there, nakonke kwaba khona. Haleluya. Uyabona uyamuva Jesu. Haleluya. Uma amuva so ufika la kulolu sisi, lithi liBhayibheli uyaphuma, uyahamba, uyakothandaza. Uma saya kothandaza, haleluya, uyeva ukuthi sekumunye, uyeva ukuthi sekumunye, mara. Ngithume wena. Therefore, forward we go. Emuva sisaba. Forward we go. Emuva sisaba. Hallelujah. Uthi Jesu kumatiwe. Hayi kumatiwe. Hallelujah. Lithi lelifu kukhona la lithi bese kufanele ehlele adlule eSamaria. Hallelujah. Uyaha my God. Udlulele eSamaria. Uyabona nangabe umuntu adlula kunokwenteka bazalwane ukuthi la adlula khona kube nebantu labalimalako. Hallelujah. Ngifuna ukuthi namuhla ukhona Jesu. Namuhla kunebantu labatodliwa. Haleluya uthi umpostoli Jesu uyadliwa. Namuhla ngifuna kusho ukuthi ah my God Jesu utele todla thina. Haleluya sibaba sinjalo sinje. Haleluya ithi ngenzaba lapha esiphambanweni leli wayini lesikhathi athi ngomile bamniketa leli wayini lelimunyu haleluya uma bamniketa leli wayini lelimunyu haleluya ngobe ngiko lokho sikubambele ukuthi angafi haleluya uma bamniketa leli wayini lelimunyu lapho sese-triggerisha lenye into haleluya uma i-triggerisha lenye into haleluya wavuka lento nayibe ikhuluma ngomfowethu Haleluya. Athi mama bheka indodana. Ndodana bheka umama. Haleluya. Lapho azalwane Jesu bekasathatha lokudubula athi angeke ngihambe nawe. So uthatha lokudubula so uyakutransfer. Uthatha lokudubula ukutransfera kuMariya wakwakhe. Uthatha lokudubula ukutransfera kumfundi wakhe lo bekamthanda. That's why today sinabomake labahamba kushumayela livi laNkulunkulu. Le message bazalwane yokushumayela kwelivi laNkulunkulu yathathwa esiphambanweni. Hallelujah, banika the authority, banika the mandate. Hallelujah, to preach the good gospel of God. Hallelujah, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. UJesu namuhla bazalwane usamemeta. Ah my God, uthi labo labo labomile uyayitshintsha lento. Uthi labo labomile abete kimi batonatha. Hallelujah, labo labomile abete kimi batonatha. Another version ithi wasukuma wema ngelivi lelikhulu bazalwane with a loud voice. Ithi you cried. Wathi labo labomile labo labomile betekini batawunatha. Haleluya, jamani lento abanika yona ayoba ngifula lento bobhota ku-system yabo imihla nemalanga. Haleluya, bazalwane is like they see the hand of Jesus. Haleluya, kunesandla lesiphakeme. Haleluya, kunesandla lesiphakeme, nesandla bazalwane lesitematema. Haleluya. Haleluya, phakathi kasilungisani bazalwane ngiyakuzwa uNkulunkulu Jesu bazalwane ufuna kusigcwalisa. Haleluya, ufuna kugcwalisa ma-reservoir ethu bazalwane. Ufuna kusinikeza something that will sustain us along the way. Haleluya. Ngoba uyazi ukuthi indlela yinde bazalwane, uyazi ukuthi la siyohamba khona. Ah, my God, kunemgwadule. Haleluya, siyohamba tigodi netigodi. Kodwa today bazalwane uthi lethani kimi. Konke lokhu lokunisinza. Mina ngikhona ngiloluthwalele. Haleluya. Haleluya. Ngivala kunemhlabeleli. Sothi ngeqiniso mina sengiyavuma. Wena uyinkosi. Ngeqiniso mina ngiyavuma. Wena uyinkosi. Oh my God. Uyasho. Johane uthi behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. Hallelujah. Usibheka imvana kaThixo. Hallelujah. Yesusa ihlazo lelive. Hallelujah. Ngaleyo mavi. Hallelujah. Ngithi uNkulunkulu ngathi akanibusisa. Hallelujah. Ngathi akanibusisa nonke bazalwane. Hallelujah. Ngathi ngibona nalesandla sakhe. Simile bazalwane kunemagama lamathathu. Hallelujah. Uphethe. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I thank you. Amen. John 19 verse 30. Ngitotfula lo Jesu. Ngimtfula as a general commander. Ngitotfula lo Jesu. Lelesilokhu sikhuluma ngaye la. Ngitomtfula as the general commander. Ngitometfula njengendvuna lenkulu yemabutho. Oh hallelujah. Athi nakabhala kahle athi he's a lion of the tribe of Judah. Ulitibulo. Oh hallelujah. Lona ngitothula yena. Ngitothula the general commander. Sikhuluma ngekuthi Jesu naNkulunkulu Babe naNkulunkulu uMoya loNgcwele nabadala umuntu babeke emhlabeni bebanepurpose but watholakala ukuthi sithe emhlabeni si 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 sinema plan aso. Oh hallelujah. Now Sathane wa corrupt umuntu, naka corrupt umuntu wadeclare iwar esiveni saNkulunkulu. Oh hallelujah, ngoba siyamova lapha kuGenesis afungela athi inzalo yowesifazane into ekhohloza ikhanda lakho, kazi bekadeclare iwar kuthi lalela siyakwehlangana lenye langa ngalento lecorruptile le lenye langa mina nawe sitawuhlangana. Ngitomethula as a general commander. Ngitomethula njengelisotsha lekhulu. uNkulunkulu azange ehlise boGabriel. Azange ehlise boMark Angel. Azange ehlise emakerubhi nemaseraphi. Wamfungela wathi mina nawe sitawuhlangana. Ngitomethula njenge-general commander. Oh, hallelujah. Sathane wathatha umuntu wamcorrupta, wamthatha umuntu wamthengisa emadimonini, wathatha umuntu wamintroduce esonweni, kanti uNkulunkulu ubekile. Leli langa lithi iBhayibheli bahlela umhlangano lomkhulu, bathi ngibaluleke kwamlanza. Ngathi Jesu wakhuluma wathi ngamfungela loyo, ngathi ngitawuhlangana naye. Nyalo sesikhathi sokuthi ngiye ngiyowamlanza abantu bami. Oh haleluya. Athi nakabethula Johana athi nanti ufa elisusizo lwezezwe likaNkulunkulu. Oh haleluya. Lalela kutshele ama-attributes nema-characteristic e-general commander apostoli. Nangabe ubona i-general commander, lo muntu esikhuluma ngaye lona kamanamana asukume, angaze asukume umbone endaweni yempi ulethe 3D. Now ungaze umbone angena in a battlefield, rest assured ukuthi victory is ours. Ungaze umbone angena in a battlefield, kusho ukuthi the mission is of highest national importance. Kusho ukuthi kunathwa into lengcono. Oh hallelujah. Ungaze umbone empini, kusho ukuthi lempi lekhona ayisasiyimbi nje, asasiyimbi yemasotshanyana nje. Ungaze umbone, kusho ukuthi bheka mina ngitokibambela. Haleluya. Ngifuna le general commander. Oh haleluya. Bangena esiphambanweni, umfuna kahle edolobheni elikhulu, leli dolobha lawambeka kulo entsabeni yesikobho. Lithi iBhayibheli lendzawo lawambeka kuyo indzawo yetihambi, ihambi international. Kusho ukuthi ngifuna kuyobeka la ukuthi la siyobambana khona, sithi nasesicedzene bese labantu bahambe bafakaze ukuthi ngibambe kuyini. Matholisa Nkosikazi ahamba memeda athi hey, kwaba nekulwa entsabeni yesikobho. Oh haleluya. Nginokuthula ne-general commander. Lithi iBhayibheli impi yakhona yathatha 6 hours, bashikashikana naSathane. Lalela into lebekashikashikana nato ukuthi bekendani. Number 1, lithi iBhayibheli he was breaking the bond, the link that introduced sin to the people. Now. Which means the first 2 hours bekaloku alwa nesono la Sathane wa-introduce khona umuntu. Number 2, bekalwa ne-captivity, nokusho ukuthi abantu baNkulunkulu lekhathi bathunjwe kuGenesis. The second 2 hours wabambana ne-captivity. Number 3, lithi iBhayibheli now slavery. Apostle, it's a mission statement: we are raising a generation who are totally delivered from physical and spiritual, mental, emotional and financial demonic oppression. Lokusho ukuthi ngalamanye amagama la kule nto yena yesi-3 bekalwa nekuthi ufuna kukhulula umuntu to slavery lana amadimoni alokadlala ngemuntu. Oh, hallelujah! Now lasifunda khona kuJohn chapter 19 verse number 30, lithi iBhayibheli wathi ukuba uJesu asawamukele uviniga wayesethi, "Kufeziwe, it is finished." Ngithe mina ngifuna kumethuka njenge-general command. Lalela ukuthi le gama lelithi "it is finished" lisho kuthini. Nambuka le translation yathi "it is finished", lithi in Greek "tetelestai". Le gama lelithi "tetelestai" in Greek, apostle, it has four meanings. Lalela, lithi in business lisho ukuthi paid in full, lokusho ukuthi ngalamanye amagama sono ngisibhadalile. The link that connect umuntu nesono, I have paid it in full. Number two, le gama le number two lelithi "tetelestai", makahle, usho ukuthi the sentence has been served, lokusho ukuthi njengoba bevalelekile, lalela, esikhundleni sakho kungene mina, ake sengiseva i-sentence, aseva sigwebo, uphume toli ngoba sengene mina ne-general commander. Oh, hallelujah! Now nasiyahamba siya ku-number 3, lithi njenge-general commander, apostle will report somewhere. Now kufanele ayoripota baba nakamemeta athi kufeziwe. Mfundisi, bekasho ukuthi the task or the mission is completed and it will remain complete forever and ever. Oh, hallelujah! Ngibethula njenge-general commander, uNkulunkulu igama lakhe uJehova Sebaothi, akekho njengaye. Oh, thank you, Jesus. Yes, Lord. Lana mandelisha katosha nama. We love you, Spirit of the living God. Yala sema nama yala yoshelena. We love you, Spirit of the living God. You are worthy now, worthy one. You are worthy now, worthy one. You are holy. You are holy. You are holy. Shanaya Shanaya. Dirashe Alaya Tenimaya Divashinema. We love you, Jesus. We love you, Jesus. You are holy. You are holy. Jesus. I love you, Jesus. Babethu langele dwala lethu ngempela Baba, it is finished, sekuphelele uNkulunkulu wethu. Lalela la, Sathane usanamandla phezu kwethu, awusenaso isabelo phezu kwethu, sekuphelele. The mission has been accomplished. Sesiphunyukile nkambeni, sesiphunyukile nkambeni, sesingabantu labakhululekile, sesingabantu labaphumelele ngegama likaJesu, ngegama likaYesu. Akekho babe wethu lonjengaye. Siyabonga Baba, umphumela wesiphambano. We thank you, Lord Father, we thank you for the. you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Le general lekukhulunywa ngayo la ithi there before ikhuluma livi lekugcina yathi akungcono qale ngilungise nayi into ngoba kusuka kubhettle lenkulu nalenye indoda uthi ithi lecebo lesuka lana babambana 6 hours. Ibhayibheli bazalwane kufa lichaza ngekuthi kaningi iBhayibheli lichaza ukuthi kuyi-judgment yesono. Lana uma akhuluma lelivi legcina letholakala kuLuke chapter 23 verse number 46 uthi babe ngibeka umoya wami ezandleni takho. Uthi before angene konke uqala ulungisele ndzaba, uthi kulungisele ndzaba le yokuthi nanoma sibambene 6 hours ndoda, but kunento lengeke uze wayithola umoya wami, angeke waze wawuthola umoya wami. Awu, lana Jesu ulungisa usetha ama-records, uwabeka kahle aba straight, uthi yena akafi nathi ubeka umoya wakhe esandleni saNkulunkulu. Hayi bazalwane, yindzaba kani kunendzaba yesandla. Nangu sithole Davide lenyalanga kunendzaba esandleni. Davide uyachuziswa indzaba letintsatfu, tigaba letintsatfu kuthi akachuze konile. Lithi iBhayibheli Davide wathi angikhethi nakunye kulokwesithathu, kepha ngikhetha ukuwela esandleni sikaSomandla. Indzaba Davide ukhethe ukuwela esandleni saSomandla. This general was pure. This general had no sin. This general was the Kapange Masulu. Wathi naseqeda indzaba yakhe ngelivi legcina wathi babe esandleni sakho ngiyawubeka umoya wami. Yathi Yesu ubekelani esandleni sakhe uNkulunkulu umoya wakho, ngoba esandleni saNkulunkulu there is a divine protection. Esandleni saNkulunkulu kunokuvikeleka lokunamandla, akukho lokungatshontshwa kwakho lokusesandleni sikaNkulunkulu, akukho kwakho lokungalahleka lokusesandleni saNkulunkulu. Haleluya! ENkulunkulu isandla sakho sinawo, isandla saNkulunkulu sibamba lababuthakathaka. Haleluya! Isandla saNkulunkulu sibamba bonke lababuthakathaka labasethengiselamandla. Livi lenkosi lesakazela kuMahubo 63 verse number 8 uthi isandla sakhe sibamba laba-weak, siphinde sinike laba-weak, singeke emandla kunababuthakathaka. Esandleni sakhe kune-fullness of joy, esandleni sakhe kunayo yonke into loyidingako, esandleni sakhe akukho nalokufako, esandleni sakhe akukho nalokubonako. Ngivumele nami ebusuku ngimemetele ngithi sikhona sandla lesinemandla okubamba impilo, kunesandla lesinemandla okuphumelelisa, kunesandla lesinemandla ekuqinisa impilo yakho yonke. Ingahamba inamantangantanga, kodwa khona sandla lesinemandla, ungabeka umoya wakho esandleni sakho. yaNkulunkulu ithatha indawo. Sinenceku yaNkulunkulu phakathi kwethu bazalwane. Sisekule spirit, sisekule ngobo, sisekule move, sisekule anointing, sisekule grace lena bazalwane. Sithi.